Sorry yini, sorry cameraman ngicela. Ngithi kukwani ukuthi sifake mina. Why usisibuku? Why? Eke. Awusibona. Siyibhala le. Have sex in the streets of Uye ekhaya. Kabani? Siyogeza masisagqoka kwethu. Uyanya wena. Wena uyanya wena. Every time mina geza ufosta yimi. Uyanya wena. Hi guys, it's your girl Zesty Z when you're ZCC. Untombi ekhetha umqaqazo estradweni. Whenever you call me, I pull up. Nendazmos. So if I'm here on your screens, that means there's someone who called and I pulled up. So ndizova isitori sakhe ndivibangubani and everything. What's the problem? Nto ndizokwazi ukwenza investigation for yena and then ndizohamba ndiyothini ndiyomfunela uba kanye kanye le nto ayisuspectayo yinyani na. Let's talk to her. Hi girl. La. Njani? Ngiyaphila, njani? Ngithatha naba. Ubuyele sisithuli. Okay, Sithuli. So I have this boyfriend, like re kopane like about a year ago. So like I came to you, I don't know his personal life. Re hlakana strateng, we have sex on the streets or uye ekhaya. But then unginike imali, but like all the time angimtshela ukuthi let's go home kwakhe, akafuni, like usketch like Hlezi akutshela usas istory. Man, ungitshela istory and honestly ngifuna ukuthola kahle ukuthi yini efihla engaka. So you meet in the streets like you've never been at this place. I've never been at this place. How long have you been dating? I said about a year. About a year. Yeah. Okay, so ubhuti, nothing, no baby come over. No, all the time mangicela ukuthi okay, ngicela ukuza kwakho, he's like unama uhlala nama reasons ama like he's always like u Urile usas. Usahasi man, yeah. Okay, ke go my love. No problem. So akazi at all. At all. Wa go fa tšhelete, o go tshwere sharp yena besides taba ya hore pleke ya hae a le ho yona. Okay, no problem. So I'm again doing an investigation. Eh? Nimvile ke usisithuli, wa suspect motho hae, but like it's very suspicious, obvious. Ka jwala lena jwang ngakwazi la uhlala khona, ngikwazi noba ubetha baphi. Kaloku ndifuna ufika ndiye ndi-spring cleaning ne-investigation yam iqonda uba ungowam kanye ngowethu sonke na. So nimvile ke usisithuli, ndizohamba noyenza investigation. Don't go anywhere, we'll be right back. Hi guys, it's your girl Zesty Z. Ndihambile ke ndayofuna i-information, ndiyenzile i-investigation yam. Nimvile la sisi uba uthe ntoni, funa ubona uba umntu wakho uyamjolela okanye yintoni. Sihambeni sombona, ndimphathele ezitshisa oko nezinto endinoziphathe kodwa ezi zakhe zishushu. Unjani sisithu? Ndiyaphila sithando sam. Hayi ke umntu wakho ndimfumele uba uyakujolela nyanyana. Bounce kaloku ukude kunam. A-a, ndifuna ube lapha. Utheni ume apha? So ndifumene ke ndaba zinkulu. Utshatile, umfazi, Oh, nabantwana abayi-2. Hawu wakuyavelelwa. Two babies. Not So even. that's why I'm patapata mo. That's how pata chomi. Wena into efihlekayo ungaka chomi wam. Ufresh so uzofihlwa. Yo. Hayi ke izanda ukubonisa umfazi wakhe nabantwana. Ke umzali. Ke mmatla ga molateng. No. Awusanya Mela- ko no, wena. me a ke tlolo bona. Yo, Vele o na le mosadi. Nabantwana abayi-2, oyi-1 una-15 nomunye una-8. Sam, nivile ke usisi. Thoba uyamatla. Ha re yo matla ge. La majita babun le cherry keberesh. Fana yethu umuntu akuskeberesh. La majita babun le cherry. Gogo. Umfana ngasepa wena. Yini wena inkinga yakho manje? Unyetho khanti. Eh? Wena mhlawumbe umfazi ungitshela ukuthi mhlawumbe umfazi wena manje. Ungitshela Eh, wena manje uzongitshela ukuthi mhlawumbe umfazi. Uhlale ngasepa wena bobani laba? Ese bobani laba? Bobani laba? Ish, Bobani laba? yazi kwenzekani. Ngithi mina bobani laba? Mfethu ufunani la? wena? Bobani laba? Ungitshela mhlawumbe umfazi. Bobani laba? Ubani wena? Wena ungitshela mhlawumbe. Ubani wena? Ubani? Mara ungitshela Ubani? Ubani? Umntwana kanjani? Bheka. Ngishadile mina. Ngishadile. Ngishadile mina. Uyabupha bayadlana baphana. Wow, wesilima. Ngikuphi imali wodwa yimi la ekhaya usebenzi wena. Usebenza wena. Usebenza kwisandla wena. Usebenza. Ngihlanganisa amanyaka. Sebenza yini king? Yazi kwenzakalani? Yini eyenzakalayo? Lo muntu lona ngijona esayidini ngiyamupha imali wona. Ujoyini? So ngiphethe isayidini yakho. Wena ngithethe ngedlala. Wayeza la ngihlala khona. Wayeza la ngihlala khona. Mina aze kuphi? Sorry, babe, imo. Mara ngimtshelile ukuthi Sorry, babe. Sisi lo ayikho into engamenzeli yona lo. Wena uphi imali? Like ngisho nasembhedeni ngimnika kahle. Uyangimanga bakazoyenza Bakuphi imali bakupha kahle embhedeni. Mara ukujona indoda vele obvious mele vele. Uyanya kabani? Kabani bukwami la. Yeah, mara akazi ukuthi ubani ukhombisile wena. Ngangikhombiswe yimi. Uzoyenzani? For yini? Uzoyenzani? So nona han after all this time ke tlo dula ke kopana le wena trateng. Yeah, obvious mara utshela ukuthi ke sifebe sa hao Mara utshela nomuntu. Ungitshele nini? Ungitshele nini? Ngicabanga ukuthi akazala. Utshela abantu kabi wena ne. Utshela abantu kabi wena ne. Sena saksamanyana. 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 Uyanya. Uyahleka nokuhleka. Uyanya. Kwami la uyanya. Utshela kabi wena. Uyanya. Uyanya. Baby yani. Baby yani. Makoti wena waye uwenza indoda. Indoda yondiwa. Uzothina ngathi obvious ngizothini? Ngoba abantwana bami lo. Uhleleleni cho. Ngithola ngiyamthanda, ngiyamthanda sisi. Ngiyamthanda. Nangu uyafeba. Ayi sisi wafebe wena ke sifebe. Wena ke sifebe. Usifebe. You are man hoe. You are man hoe. Usisi amantombazana uphuza ikhe yakho nje. Abantwana abanakekeli. Abanaka abantwana uyaphuza. Abantwana. Ubawadla abantwana abantwana. Into yathi uphuza wena amantombazane. Uyanya, uyanya. Understand. Understand ini? Why uyanya? Menshi. Yiphi menshi? Na ngiyamthithele. Mara uyazi umuntu wethu ngihlala nomfazi. Ungitshele nini? I wouldn't come in bengazi ukuthi uhlala nomfazi. Mara unokhonjwe. Mina ingeke kahle. Ayikho leyo. Ayikho leyo. Bakhuluma bang. Ayikho leyo. Ayikho leyo. Unakuthengela ama-anda. Uthengela nje nama-anda wena. Tell me why wena kanti the builder. Ngoba phela manje nayo uyakujonela thola umphi imali. Ndoda iphi imali kanje? Ngiyamthanda sisi kwenza kanjani? Baba abantwana bami lona. Sephaketheni. Baba abantwana bami lona. Ungena sephaketheni. Uthanda kangaka. Uyinja Thabiso. Iyachaza situation ismayile uthi hey. Veze ngisho namali amanyala. Anasina yini rubbish. Amanyala fuck off baby yani. Baby yani. Baby yani. Uyanya. Uyanya. Mara wena yabona into ozenzayo usungilethanda Ngenzeni mina? abantu bamakhaya. Bawutshelile ukuthi Ubami la phahla lami. Ukhangithini mina manje? Unonjwethisa nini? Ngithini mina manje? Unengetha manje. Abantu bazongithatha kanjani? Unonengetha Ungacabanga wena. Ungacabanga wena. Ungacabanga. Ungacabanga wena. Ungacabanga wena. Uyanya. Ayi uyithweka hambe. Sis. Ungacabanga yini manyana? Ungacabanga ukuthi unengane wena. Ungacabanga ukuthi ushadile wena. Wayikhohlwa ucabangela wena uyiwani. Uyinja wena. Uyinja wena. Wena uyinja. Baby, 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 whoa, whoa. Baby, my food, Ngicela man. Baby, asamba. Uhamba nabo uyaphi sisi? Uyakhula abantwana noma Imo, manisha asamba. Ubani laba? Hey, whoa. Dude, Ima, ish, ish. Ngiyeke. Ngani? Soyeka. Soyeka. Ima, whoa. Ujwayela kabi lo. Lesifetshe. Ngiyekele. Ngiyeke. Ngiyekele. Ngiyeke wena. Ujwayela kabi. Ngiyekele. Uhele. Uhele. Ufebelani wena kanti? Yanya Thabiso. Ukwami lana. Yini ezayo? Yini lento? Whoa, Ima, whoa, whoa. Okay, whoa. Yini lento ezayo? Yini lento ezayo? Sorry. Ima, whoa, whoa, whoa. Sorry, sorry, sorry. Ngithwala kabi ne. Ngithwala kabi wena. Uyangishayela wena. Uyangishayela. Ngeke. Uma wayijwayela uma umntana. Umfazi wakhe akusina. Ayikho into engambetheni. Umfazi umjolelelani? Ngeke. Ufuna into ezifresh. Wena ngifuna ukukubulala. Yayibona ntombazane yomsuthu injani? Yahlanya Futhaki man, futhaki. Ima baby. Whoa, whoa, whoa. Ngeke abantu wena. Usayima wena. Wena wasengibambelani. Ngakudaka. Yeah. Hlezi udakiwe, udake imali yami wena. Wena yimi. Nikelani. Awosha yimi. Wonke abanye abafazi ke manje ujola Yebo, ngidisa ngemali yami wena. Ngidisa ngemali yami wena. Asangi-understand Uhlekani? Ngizokutshela, ngizokutshela. Uhlekani wena? Ukutshelani? Ngiyekela. Ngena nendlini. Ngena. Angene endlini. Aye ulo ahlala ngaphandle. Cela hambe. Uhlekani? Ngicela ahambe. Yini indaba uyakuhlekisa le ndaba? Eish, angihlekisi Ufebe bakho mfana. Bheka mfazi wami ngiyacabana. Uyahlanya. Uzonza njani? Mfazi wami Wawungacabanga wena ukuthi uzocabana naye. Omjolelayo, fuck off ngeke. Uyanya. Sorry, sorry, sorry. Bangishaya abafazi bo. Uyanya wena. Uyanya wena. Uyanya wena. Uyanya Wena isifebe. Uyanya wena. Wena ufebe, why ufebe? Bambi. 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 Ngibambi wena. Ngibambi wena. Shayela indoda, shayela indoda. Hey, what's up? Man, ngenze njani? Man, ngiyawu. Bangishaya. Usefebe, baba wena. Usefebe. Usefebe wena. Kwazi igama lendoda yakho. Ngeke mtsebe. Thabiso. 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 Wena ngaphatha wena. Thabiso. Ngaphatha. Buya la nawe. Buya la nawe. Buya la wena. Buya la. Buya la. Songa baby. Baby, Sorry. buya la nawe. Khona masimba wena. Buya la. Okay, whoa. Woza lana. Ngizoza la. Thabiso yini Woza inkinga yakho? into Ima ngithi ngichaze. Chaza ini? Anginayo energy, ngicela ungagijimisi Thabiso yini inkinga yakho? Chaza ini? Okay, babe. Yini into echazayo? Okay. Uchaza. Chaza. Mina ngifuna lo, ngifuna lo. Fuck off. Yanya. Whoa, whoa, what's up, Sam? Whoa. Thatha sami my food wena wokunuka. Manje wayidlala ngolesi wayelo silo umthole esitradini. Babe. Akakwazi kwakho lo silo complain ukuthi akakwazi kwakho kanti unomfazi wena. Why umenza slim? Uyamncanga, umncanga phambi komfazi wakho. Wena uyozani? Uhaleshwana. Wenzani? Wena mahlo nginqa phambi kwami, phambi kwami. Ima ngifuna ukuchaza ukuthi wenzakalani. Ngeke. Tommy, ngeke indoda imali, bona ikhanda. Uphi indoda imali? Iyo idesign umfazi. Wena into engaphendeli wena. Ngiyazi. Bheka manje inhloko mina ngitshani. Baby, sorry. Mara bakho Wena wena nengane mina nginayo. Ngitshela ukuthi ukhanya. Ukhanya wena. Yathi lesahlanye wena ukhanya uthenge. Nganya. Okay, yeah. Uphuzela kuhleka. Thabiso. Daki imali yami. Yazi ngosenze njani? senzeni? Ngcono nithathe kube yini Uyanya uphemile wena yini uyanya. Uphemile. Okay, yeah. Udakiwe. Uyanya wena. Uyanya. Uzomlobela kanti imali yakho. Uzothatha imali yakho yolobola lo. Ngibathanda kuthi. Uyindoda enjani? Uyakondliwa. Uvunyelwe utshela umfazi. Uyanya lona. Uyanya msulu uyanya wena. Baleka bani? Lokugeza masina kwethu. Uyanya wena. Wena uyanya wena. Wena uyanya wena uthini? Uthini? Ayenzene amasende Tommy. Uthini egqodini kwethu? Akagezi. Everything mina agezi ufostwa yimi. Uyanya wena. Thabiso, Cabanga nginike imali. awusazi. Ngimthathe nama-anda Tommy bakunyama ngento zangagezwa. Lo wena. Thanda amantombazane wena. Baby, madi mistake. Baby yani, baby yani. Makonjebule ke sehole ne. Sorry. No, but Baby yani. Yini enkikithisekayo ukuthi wena amasende wakho anenkwethu yini enkikithisekayo lapho? Yini akwenza ukuthi uhleke? Ubona ukuthi ukhalmi kakhulu ukhalmi mama uya uhambinisa wenza ngembile. Angibambi. Wasimele sisi kamena amasehla. Onamahloni. Onamahloni. Uhlekani? Yini ekwenza unkikitheke bhuti? Okay, ngiyaxolisa. Uxolisani? Ngithanda ukuxolisa kuwe. Futhi wena, Tom uyaqala ukujola. Wena ngiyokuphekhela impahla uyaphume kwami. Wa Tom? Uyaqala Tom ukungijolele. Awukaze wambona. Angikaze. Mina Hawu ngimazi so usuthi uyayisha into yakhe ngoba kusoqala lo. mina ngimazi njengomuntu osiphukuphuku lo. Ojena ola. Ola. Ngiyakufuna. Thabiso. Wahlala abafazi bayalwa ndoda. Ngabe ufuna ukwethela umfazi? Ufuna ukulethela umfazi? Eish, mina ngazi. Hayi wena mani usisibhuti, waye usisibhuti kanje. Why usisi? Why usisi? Thabiso, why usisi? Amshaye. Sorry, cameraman ngicela. Cameraman. Asikhulumeni. Khuluma, ufemiswa yini Thabiso? Ufemiswa yini ke wena? Hayi, ngike ntombazane le first time yami ngicela ukuyibona ngavele ngayithanda yabo. Bese lona wena wenzani? Lo uyamondla, lo umenzani yena? Na ngiyamdiza, angidiza ubaby, nginika nje imali yabo. So that's why ngithi. Oh, mina ngiyakudiliza mina. So Wena uyadiliza. you understand some Usebenza mahlalela wena. understand some. Mahlalela wena. Into yaziyo ukwazi ukuba emakhuleni wena. Uyahlala emakhuleni 24/7. Uyaphi? Wena. Eh? Okay. Into yaziyo ukhethile sasemakhuleni, ukhethile emakhuleni wena. Okay, yazi. Eh? Ngcono ngenze njani mfethu? Wenza njani? Khuluma nathi phela. Wena mfethu unomuntu manje. Unomuntu uqala manje ukuba nalo mfazi. Tell me just how many years? Angitshelanga ngani ukuthi unomuntu. 2 years ngishadile. Yeah, 2 years. Manje abantwana abadala ngoba uyi-1 na 15 wena una 8. Yeah, ngamthola ungishade after 2 years. Bekuyi 2 years. Dala ngaba nayo abantwana from ngisafunda isikole. Wahatha ubutshitshi bami lo. Angibreaka lo. Ngithole drama. Sorry. Okay. Bouncer shem. Cela ungivikele ngathi. Ngangibani? Manje nangu phela unomfazi. Unomfazi umenza njani? Ah, ngcono. And ufuna ukukushada ngemali kababy yakhe. Hayi. Bathi uyanuka lo, bathi akagezi. Akagezi lo. Bonga muzwa wena ololo. Baby. Ya wakufa man. Cha imali impande yesono. Eh wakufa awu angikhamareta awu next. Uyanya. Ufuna ihug. Uyanya. Thabiso shem uyibhoza yonke. Wabheka ukuthi ufuna ihug. Uyahlanya. Ngemali akupha yona. Uyahlanya wena. Uhlala emakhuleni awugezi. Thabiso ufunani wena? Yini oyifunayo? Ngenze njani? Angazi. Okay. Yenza okucabangayo. Uyanya. Uthini? Uyamthanda, uyangithanda. Uthini? Uthini? Kuyafana. Uthini? Bheka, listening. Ngithi uthini? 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 Uthini wena? Uthini? Ongeke. Uthini? Uthini? Thabiso. Khuluma indaba sicede. Ngifuna sicede. Khulumani. Bafethu. Sorry. Understand. Beyangipha kamnandi Tommy. Awusawazi nalamaredo ukuthi ha ane aqhunqile aqhunqi. Yazi. Nankwethu. Ngizoni features nethu. Wethu. Ubona ngathi Awu uyibhoza mos wena. uyani? Chance yani. Uyibhoza mos. Ngcono nginithathe nethu. Uyanya. Wethu. Unamali wena, wena kumele uyofuna umsebenzi. Asu baby uyasebenza. Uzo understand ukuthi. Una shame wena, una shame. Uthini? Uyasebenza uyindoda. Ubona wena ukuthi uyenza iphutha. Uyanya wena uthini? Wangibambi asenza ke ngcobile. Wangibambi. Khohlakele kabi wena. Khohlakele kabi wena. Ngenze njani? Ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Khuluma. Athi ngihambe, ngcono ngihambe. Uhambe uyaphi? Uyaphi? Uhambe uyaphi? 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 Uyangikwatisa, wangikwatisa, wangikwatisa. Okay. Uyaphi? Okay, Uyaphi? Uyaphi? Basotho wena ne. Ke kgathetse ke wena. Uyaphi? Waphi? Okay, whoa. Uhambe uyaphi? Ke ngwatla ntsha left wena. Phima tsebo o na le o. Hambe uyaphi? Uyaphi? U-O Tommy. Bakubiza ngo-O. Oh. Eh. Kwani o? Ke mang o? Kwena. Thabiso monna O ya kae o? O ya kae o? Wena Ya wena. motho a Thabiso. Ya wena. Nna ke a believe hore a Thabi o. Ya wena sifebe. Ke a believe. Uyaphi? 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 Ngiyendlini man, ngiyekele ngiyendlini. Uyaphi? Ngiyekele ngiyendlini. Kuyafana ngiphelile Thabiso indaba. awugezi wena. Wena leli phaqaphaqa loko laphuma esitolo nawe. Ngiyekele ngiyendlini. Manje kuyafana. Manje ngizozenza njani? Uyaphi? Awukazi. Manje ngesinye saphezela uzolungisa kanjani? Mina. Uzenza kanjani? Ngithanda wena. Ngithanda ukunuka. Loya mntana abantu loyana. Lo mntana abantu loyana uzenzani ngaye? Ye? Ya ngiyamyeka. Uyamyeka? Mtshele phela. Mtshele. Ngitshela phela nangithi. Ngitshela uzabona, ngitshela uzabona. Bazabona bazinuka. Uzawufuna umntu uzawufuna umlomo uvalekile. Kabani? Endlini kabani? Onaphahla wena. Uya endlini kabani? Onaphahla wena. Wena unje ngenxa yami. Unje ubiza indoda impatha wena. Unje ngenxa yami. Uyaphela endlini kabani? Uya kabani endlini? Uya kabani endlini? Asambe sendlini. Uya kabani wenzani? Ukhuluma ukuthi yabona. Khuluma Ufuna yini? ukulobola lo? Uthuli ufuna Azi ukulobola. mesibonisane ukuthi Bonisana Yini angibonisa yona, yini? Yini? Ngoba wenza isilima, wenza uthuli isilima. Yini? Ngoba umfazi wakhe yena ke udala limele, kudala umenza isilima Baby, yazi ulimele manje. Yazi ngicela ukwenze njani? Uzama ukukhulumisana naye. Ngikhulume yini naye? Usondele. Uyanya wena. Ke nguthuba sithandwa. Sithandwa. Bheka. Sithandwa. Uthini? Uthini? Ungibani? Uthini? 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 Ngikuchazele. Thabiso chuza phela. Simile la sime ngawo siqeda nothuli. Khetha. Khuluma baba. Ngiyangithanda. Uya ngiyakuthanda. Ngiyangithanda. Thanda mali Eh? Thanda mali yami. Yabo uyisilima. Uyisilima. Nawu umfazi okuthanda yaba lo uyakwakha. Thuli phela bekawadla ungiphaka mnandi. So uchuza umfazi wakho manje. Ngase ngisho uthanda imali yami, ngicela uchuze umfazi. Yeah. Kanti ucabanga manje ukuthi wena ufuna ukuchuza umfazi wakho. Yeah. Thomi manje wena waye uyondla indoda uyambona ukuthi umondlile. Ngiyayisola sisi, Okay, ngiyayisola. yazi thina ne. Uyazisola. Ngiyayisola. Mina angazi ukwenza- Ungaphinde. Angazi ukwenza njani. ne. Ufuna ukuyenza njani? Ngifuna ukumchuza. Chuza phela. And ngizomchuza. Ungamchuza ngisho ukuthi uyahamba. Ongamchuza ngiyahamba. Kusalo ufuna ukumchuza. Uchuza ubani ke? Chuza umayikhethela. Uyanya. Uyanya uchuza ubani? Uchuza ubani? Angisakufuni. Uyanya. Angisafuni. Uyanya. Uchuza ubani? Angisakufuni. Ngeke. Ungeke. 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 Mara Ungeke. Usangifuni bekwenze njani? Ngata. Usangifuni bekwenze njani? Ungeke. Singiyena. Ngeke. Awusamonyaka. Hey. Angihambi mina. Mina angihambi mina. Wena indoda yami wena angihambi mina. Wena ungowami wena uyanya wena angihambi mina. Ngiyekele. Ngeke. Angihambi mina. Angihambi Ngisho mina. angisakufuni. Angihambi. Awufuni bekwenze njani? Bekwenze njani? Ngiyekele. Bekwenze njani? Bombani. Ungenza ibhari wena. Ungenza ibhari wena ne. Ungenza ibhari ungeke. Ngeke. Awuziboni ukuthi Ungenza ibhari wena ne. Ungeke. baphawe nginani. Ene bakhetha wena naka kamfuni. Wena. Faka yona kwami, yona kwami umbhede wena. Yona nami wena. Yona kwami umbhede wena. Umbizaphi Manje wena? uyakhuluma lo. Manje Wazela uyakhuluma boy, ngowami. swadlala Thomi. Ngiyamazi ngowami lo. Hayi hayi. Owami. Anya. Ngeke wena sifebe, ngeke. Phambi ngomfazi wakho. Ngeke. Ukhohlakele wena. Ukhohlakele. Ucabanga Ukwenzeni? ukuthi nabathini. Wena ucabanga ukuthi uyenzayo inkulu. Ngeke. Ngiyekele mfethu, asengenze ngisho angisakufuni. Ngeke ayikho leyo. All these years wongabona Ngowami wena. usamfuni. Ngowami. Uyanya. Ngiyekele ngisakufuni. Awusamfuni. Yeah. Uqeda ukudla imali yakhe awusamfuni. Cabanga. Yeah. Uyahlanya wena. Ungubani wena? Uyaphi? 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 Ngeke, ngeke, ngeke. Ngeke ngizwe. Ngeke. Ufunani? Ngeke. Uthi ngakho mfazi. Uyanya. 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 Uyanya wenzani? Uyenzani wakubani? Uyanya wena. Uphilile la. Uyanya wena. Ungangibambi. Ungangibambi. Ngithi ungangibambi. Ungangibambi ngeke. Ufunani? Mase Ungangibambi ufunani? Ngifunani? Yinto engayifuna kuwe ngoba abantwana bami wena. Wena ngowami wena. Ngowami. Uyanya umfazi wakho, umfazi wakho wena. Umfazi wakho wephepha, wephepha. Uyanya wena. Ngiyayibona. Thula munyaki. Thule mfuni. Ngeke wena. Ngiyakela wena. Angifuni thule. Ngiyakela wena. Uqeda ukuthini? Baby. Baby amanyala. Baby amanyala. Uyaphi? Xosana. Uyaphi? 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 Hayi ke bona banyana mosotho. Ngiyake wena. Usukhuluma wena. Ayi suka man suka. Jeez, angifuni. Khohlakele wena. The way isilima khona bakuzela imali khohlakele usilima. Cha uyisilima. Uthini? Ngikuhambe ngishiye naye. U Ngiyekele. uthini la? Uthini wena? Uthini? Uthini? Ngiyekele. Wena ngiyangiyeka uzwe kahle. Ngiyangiyeke wena. Ufunani? Angeke. Wena umuntu wami wena, ngiyangiyeke wena. Wena ngiyangiyeke wena. Okay, ngicela uhambe uphekele abantwana. Phela abantwana ini? Yinto yaziyo leyo. Wena uhambe uyofeba. Ngekali. Ngubhebi wakho mina manje kufuna umuntu wakho la. Wangibambi. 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 Ufunani ke? Mara wa Ufuna ufuna wena. Our love is blind. Ne. Ushende unomfazi unabantwana. Kahle kahle iningi le ndaba. Usho nokuhamba nawe endlini. Ngeke ngizom- Hamba. Ngizombhalela kuwena. Ngizombhalela kuwena. Hamba mtshela usamfuni. Hamba mtshela. Hamba mtshela manje hamba. Hamba mtshela. Ye wena, hamba mtshela manje hamba mtshela. Hamba mtshela. Hamba uyomtshela usasamfuni. Hamba mtshela. Hamba mtshela. Babe, Hamba uyomtshela. understand something. Okay ke. Ngiyambona mosithabisa ukukhuluma umulwa nomfazi wakhe thula kamfuni. Thula kasafuni next uthi usharp. Namasende wakhe aningi kwethu. Uthi akasamfuni next. So guys, don't forget to like, share, subscribe, leave a comment and follow us. Thula uthena ngeke. Ngeke angasaphinde futhi avume bamenza lento bebamenza zona. Ungavumi futhi. Na ungavumi shem. Okay, guys. We're about to close it because the guy is like fighting with his wife. So nje kahle kahle nje kuyanyiwa. Mna khona into endinoyenza ndithula ispani maniceda ukuthula ispani ngaba grand grand nothula sharp. So don't go anywhere. Don't forget to like, share, subscribe. Leave a comment in the comment section. So guys, sizonibona next week in another banger episode. Bye.